Engathi nje uzoba nenkonzo yokubuyela ePine Town sithanda. Khona la mase Ima- selinde ngawo. Imina. Wena. Awe ma. Ah, oh. Hayi, but the volume is too young. Ngicela sidleni bandla. Bese sihamba siyodansa. Yaba. Manje le nto yenza lana? Sengilobe ngifona. Ngoba bathi uyahleka. Uyahleka. Abazali bami ababonanga nokuthi bengenzeka. Ube babonile phela ngoba bangikhulumisa. Ababonanga nje. Ngithi ngabe umuntu ozolala, akekho umuntu ozongibhela ngenyanga. Ekuseni bavuka bahamba baye esaluni angithi, so thina sibuye besasesaluni. Ungena wethu bese. Amakhamera bengenzela amakhamera. Ngiyasho ngithi. Oh! Awa wa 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 we mame. Awu kodwa mntanami. Are you married? Hawu. Hawu. Hey baba sivele ningihlekisa ngale mbuzo. Bathula wena selandana. Ushadile. Inhlangano nabo wetela. Hayi bafethu ngeke ngisho phesheya bebengibuza leyo mbuzo ngithi eh. Shada, deba. Uba ushadayo sanini mema. Buza nje Hawu. uzuyanyanya uthi la like ungicasula kwawena ungayithingela nje. Hey. Ngekho abantu bethu. Eh? Amaphilisi ayikhona la yabo. Uhlekani? Okwangizolo. Eh. Okwangizolo usuthi ngithi mina. Angishona ukuthi Hey, mushona ngizokungcwaba phela tata. Izwa nje mfethu, izwa nje. Hayibo. Mina ngizani nomuntu ongayona i-risk taker. Ah, kodwa ngithathile izolo. Ungayona i-risk taker, cela abantu ungasondelani nami. Hayibo bafethu sidansile izolo. Ayikho into enje. Space adansa la, dansa la, dansa la. Ngikhathele kodwa. Sase sangunuza kwathiwa ukuthi ngiyithole kanjani sengiyiphesheya nami angazi. Oye ma, bekumnandi nje. Inamhlanje futhi silokhu sithi izolo. Bekumnandi guys. Ngiyabhedwa kumnandi nje bengathi insuku zokugcina. Hayibo. Ha. Ayikho into enje. Kumnandi. And bengagcwele. Bekumnandi. Ngeke uNkulunkulu ngenza iwili. Ngicela ukwenza iwili. Ngingashoni Nkosi yami nginganakile. Ayikho phela into enje. Ubumnandi obungaka. Excuse me. Omngaka ubumnandi. Ngeke. Are you married? To who? Ngeke kepha ngeke. Awuyazi angiboni. Ngoba nginani ngalokho izolo yini. Uma buka. Yo. Ngeke phethe siboshwe utshwala. Izolapho wena siphathana amahlamvu ungasaphuzi ngiyasho ukuthi ngayiqeda. Cha umuntu emthanda utshwala. Shisani ngiyasho ngizayiphuza ke. Khona uthe no sisini. Ngithi mina uthi ayibona ukhuluma nangokufana. Ngithi hayi, ngeke khethe ngeke. Ngithi mina Awuyazi angiboni. Ngithi mina ngumfana nje manje. Kodwa manje sifane ntombazane ngumfana nje manje sifana kanjani? Kusho ukuthi bazogula Hawu. Ngathi uthi wena uthi lana yokho. Uhambe batshengisa. Ngeke ngiyela. Ulanda ugogo. Wakhipheleni ama-lashes akho usithanda, ngiyakucela nje ma. Ngicela nje ungiyela. Ngephethe indaba. Sengisidakwa-ke lokho kongathi amanzi ashelile. Ingomude shame. Angithi. Awu kodwa ngekhadi lami elingenamali. Cela ukungipha imali nje. Yeah. Yokuthi nje ungiphe imali. Ngisenayo imali. Ukuthi 10,000. So, 1,000. I'm sure khona into ongicele yona ngathi ngifuna 8,000 ungafi. Sikhuluma indaba efuna bathi ongathi mina ngiyafuna ngikwazi ifoni. Asikukhangela wathi okay ngizokukhandela. Cabanga ngizokukhandela ifoni yakho ngo-500. Uvumile ukuzala ngiyazi. Ngawumile Uvumile. nangona. Sengiyakhumbula. Oh, siyakhumbula. Yabo njengoba ngincane ngabe siyohlala eGreen Con siyophuza. Hayi ngiyanqena. Ngisenawo ukuthi ubaba ulokhu engi-introduce lapha engibeke. Khathele lokhu ngihleka into engahlekisi mina. Yo, Ah, sawubona. Ngeke. Ngeke-ke nje lokhu. Mina guys angimfuni umuntu o-weak. Hayi hayi hayi. Kuyaphuzwa la. Ngomiwe. Ha? Mamele. Luthando, stay away from me. Usuyisidakwa. Yabo? Hayi, mina ngikutshela izolo ukuthi lalela uyangilawula-ke manje ufuna ungilawula ngithi wena uyabheda wena Bese uhlukana nami kumngani mina. Sotshana ukuthi uqoba abantu abangahlangene uthi ngiyamuzwa ngisabelela manje uthi ubhedala naye bheda uyabheda luyangiphuzisa lona ingane. Ngeke mina ngibe nomuntu ongaphuzi kodwa. Oh, ngilinde nje umgwaqo wethu. Oh, izulu lomgongo engizophuza ngawo ngifika ngize ngiyodlala. Kwalawo maphepha azozibhala. Hayi bo, hhayi-ke ukusha emakhaya. Angiphalile mina ama-test awu-two. Ngawamisa ngibe yotshwala. Ngeke bengathi. Hey. And abazali mengaze bethole leyo nto usithando. Kuyangiphoqa nje ukuthi kuma-exam ngi-excel nje kube ukuthi ngiyaphasa. Ngoba academically ngi-depressed. Siyekena lo mntwana bengemanayilona. Mhlawumbe kwalo la. Angeke. Ngeke nje babese isikole ngeke hayi. Ihlala njani inkinga? Oh, sikuhlungu. Sisizivuka. Sikuhlungu. Sizambona. Ngeke nje uphila kamnandi. Ngeke. Ngeke sifazi nje iphatha. Awu. Awu kodwa ingoma nesincishela izinja. Hey, ngiyafind out la. Usaba wenje. Hey, ikilasi ekuvele ngicabangele le imali yabazali engaka. Ngabe kade ngahlala phansi ngeke. Hawu. Kodwa ngokomthetho guys, ezisematheni zithi scientifically kuthiwa isikole sibuhlungu. Azanina nje ningafuni isikole. Kuthiwa si-painful isikole, asikho right. In fact akumele ngabe sisafunda. Kufanele ngabe senza imali kuphela. Ngathi ngidwe. Hawu wey. Ngikhathele. Ngeke ukuthi yazi ngilambe nini. Ingeke mfana into zakho. Lapho namhlanje bekumele ngibize ubaba uMkhize azongifakela ama-blinds, angibuyiselele ama-blinds. Njengoba bawakhipha. We, ngikhohliwe. Akudlanga. Ngikhohliwe. Pero phela ikhathi thina ngoba 12 sekuya ku-1 bezobe bafake nini lawo ma-blinds? Bekuwu-12. Ezasibabazi nganyaka inathi nje. Lapha sisonanca. Hayibo. Guys, kumnandi ebusuku. Mina ngiyoxoxela ngisho ingane zami ngithi mina angizincintshanga a nice time. Mina ngiphilile. Oh. Kumnandi ukuphila. In fact sengifuna ukuba i-artist manje khona ngizothatha every day. Uyalahlekelwa ingqondo nje. Sefuna ukuba manje khona ngizodansa every weekend. Ngiyadansa nje. Dansela ingoma every day. Hayi kodwa. Ungazincitshi angizincitshi nje mina. Oh. And izolo besamatshitshi eyibo. Ubonela sonke. Sesifika yabo. Hayi kwagcwala amatshitshi kanje. Lapho uthi usizwe hey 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 anikeni isigodukele nje Hey, bo. ekhempini la. Bekuthi angiyishaye phansi. Hey bandla. Bakhona kodwa abantu abadansa njengathi emhlabeni bo. Lokho kuthiwa lo ngaphansi kwanomehlo bani lo. Why angimina seke-campini. Ngeke khetha ngeke ngeke. Awuyeza ngiboni. Guys kumnandi nje. Hayi kumnandi. Kumnandi nje. We girl. Yeah. Icibeleni ingoma. Sengidakwe kahle senje. Ngathi nje anginqabi sofa. Ngeke ngicime ingoma kwami zinje. Onani. Manje wangilawula. Yini? Sofa nje. Manje? Hayibo aso yazi yazi nokudili ngilawula. Ibolona. Mina ngiyacabanga ukuthi ma Umzimba udansa wona. Umzimba uyadansa kodwa awudansi. Dansa ingqondo. ngathi ngisilima sikale ngithi mina ngeke. Wangidlalela nkosana efonini. Wangidlalela bangithi ukuthi ngisona ungidlalelile. Wangidlalela uvele wangibuka ngidlela. Wathi Icimeli. wayidlala. Cha guys ngiyanifisela nje ukuthi nizwane nami ngiyanifisela. Mina nami ngomunye umuntu ngabe ngiyafuna ukuzwana nami kumnandi nje ukuzwana nami. Ukuzwana nami nje kuyahlekisa comedy show Trevor no. Ngibonga ngithi mina. Wathi wayidlala efonini ngathi ngithi ngilenzela ngisho. Angeke bakithi ha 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 ha. Awuma. Ha ha. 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 Kade kade igqomu lalenzelwe ama-2K. Uzazadakwa ingane zami. Asibuyele khona, angisafuni ngeke. Mfundisi ne-bad influence, angisafuni. Ayikho nje intombazane yenza njengami. Nempilweni yami mina ngitshothi Blueberry ice 715. Lutho sisibhemu uzobona. Ayingiyayidantshela. Thank you, player. I needed that. Yibo, inkhingani. Ingane zona. Cha, iyangikhinga yini? Thank you, player. I needed that. Ay, Player, I needed that. Hayi foko. Ngisho ispeaker siyabonga ukuthi sidlalela into emnandi. Awe ma. Ah. Oh. Thank you, player, I needed that. Hey kodwa yini? Thank you, player, I needed that. Thank you, Bla. I need a dance. Oh. 2-0 belidinga leli goli. Ah, ah, ah. Awe ma. Ngani ngiliwa ngo-5 rand. Abantu uyadelelana. Ngiliwa ngo-5 rand. Awe ma. Hayi wena unganginyanyisi, unganginyanyisi. Ukulala, ukulala. Unganginyanyisi wena. Iyabhala. Yo. Ah, wey. Yekeni le nto yokungistoka nina. Hayi. Nina seniscreen recordile lana. Lana yosenda. Ave niyimbewe nje ikhohlakele isitokana. Hayi nonke uyazazi engikhuluma ngayo. Zasembo Mkhize. Nangelinye ilanga ma uzohila. Uzasembo Mkhize uyaqala ukungibona ngidansa. Sho kuthiwa ngekho ila live le leyayana. Uyamazi yini ngoba phela umazi. Ungenaphi? Ngingena phinja yini wena sihlamu? Ngichithe yonke le nto la. Udakiwe uyichithe. Ngisho nini? Thaka uthaka uyayazi. Kodwa nje into nichithe lana. Hawu. Uyayazi indawo uxeke. Kodwa ayikho le. Hayi, uyiqeda. Uqeda uyena. Eh, chithe lapho yini? Udakiwe. Udakiwe. Hey wena. Uyahlanya. Hayi yini? Nginya ama-receipt. Ah. Awe ma. Awiye. Yekeni le nto yokungistoka. Hayi. Cela ningamstoki bandla. Hayi sekhona ongistokile. Kuyimbewu embi nje engafuni ukuphila. Basha, basha. Seshilo. Ngaze ngafisa ukuba lapho. Basha. Ungena ngemali la ekhaya kwaZulu. 100 rand entrance. Be there or be told. Sasha. Basha. Bamba. Manga. Qamba amanga. Imali Basha. Basha. Nasha. Nginya ama-receipts. Amaphepha awaboni. Ah. Nginya ama-bank statement. Emakokotweni irathi ngawe, irathi ngawe, irathi ngawe, mina ngirathi ngawe. Ogoya fofa yadivaja, ogoya fofa chesa yadivaja. Ngirathi ngawe, ngirathi ngawe, ngirathi ngawe, mina ngirathi ngawe. Ogoya fofa yadivaja, ogoya fofa yadivaja. Basha. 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 Hayi, kumnandi emhlabeni. Basha. Ema le phone. Emhlabeni kumele ujwayele kuqala. Yabo, manje ngidinga isibuko. Ngikhathele utshwala, hawu ngeke. Ngikhathele manje utshwala, hawu. Ngikhathele nje utshwala, yo. I-CV yenzeni manje? Yo. Hayi, nina nifuna ukufaka ama-CV nale. Hawu. Cani ngibuka phela ngo-5 rand yini kanti? Boy is talking that back. Jwayela. Ayidlala ingoma eyi-challenge. Asingencinci phela. Ngeke nje ngize ngincenge uma kuthiwa noma sekuthiwa benginikiwe ithuba ukuncenga nje cha. Take ID. Hambe Home Affairs. Afike Dubai. Okay, siphelile ingoma. Mind you udlala ku-TikTok. Lo take ID. Home Affairs. Asingena amantombazana. Amangejibeko. Wee. Azayifaka. Awe ma. Ngiyaphinda. Sokujuluka. Nayi le watch. What? Ke mangizophosa incwadi. Guys, like really bengeke ngisavuka. Iboshwe. Siyohlezi sithola amandla kuwe ngalohlobo ntathu babasize. Buka nje siney'khomo esiphophothekile. Sizobeka musimisele adale awuhlele. Asanda ubuyi. Guys, andifuni Ngithele idatha. Apheli idatha. Kithi ah, kithi eh ebo. Ah. Ishisa ngempela. Papa yini ayingeke ngiyabhora namhlanje. Yima icishe phela la. Usisho ifoni.